umzimba wakho uyaqhubeka. Angazi noma unesifo nenkinga yamathambo noma unani. Kodwa la okhaleni kwakhe unobuhlungu mayiphefumula sengathi angawudonsa kabuhlungu umoya. Ukhona Jesu uyasindisa. Khona isimakathi yaphulukisa. Bafundisi wami wayekhuluma ngomshado. Hey Nkosi. Hallelujah. Ngachitha isikhathi. Ukhona lo ngikhuluma ngaye? Akawulisanda sakhe lo ngikhuluma ngaye ukhona na? Nje kuzwe isanda sakho uzwayo umzimba wakho upheni usayizwa na? Angizwa ma? Ushezi uyakhulukisa na? Lo khulumile uyayodila naye. Akusiwo mina kodwa usimakade. Umambulo efihlakalo mayethi ukhona. Oh. Sila. Genesis. Oh my God. 20. Hallelujah. Genesis 24. Bese umvulela. Hallelujah. Genesis 24. Oh, 24. Amen. No Isaiah 53. No Namahubo. Amahubo 22. Hallelujah. Ukhona mfunda. Lapha ku Genesis 24 ngizomfundela ku verse ngicela ukucheck. Hallelujah. Amen. Verse 56. Genesis 24 verse 56. Verse 56. Yes. Yathi kubo ningangilibazisi njengokuba uJehova eyiphumelelisile indlela yami. Ngicela uphinde. Yathi kubo ningangilibazisi. Yeah. Njengokuba uJehova eyiphumelelisile indlela yami. Ngicela uphinde futhi. Yathi kubo ningangilibazisi njengokuba uJehova eyiphumelelisile indlela yami. Isaiah 53 verse 3 4 5. Verse 3. Yayideleliwe. Yashiywa ngabantu. Umuntu wobuhlungu owazi ukugula. Yeyiswa injengo sithezelwa ubuso ngabantu. Asishayanga nto yalutho. Kepha yazithwala izifo zethu. Yabathatha ubuhlungu bethu.
Kodwa thina sathi ijezisiwe, ishaywe nguNkulunkulu, ihlushiwe. Yebo, yalinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu. Yaxotshozwa ngobubi bethu. Isijeziso sasiphezu kwayo ukuba sibe nokuthula. Nangemivimbo yayo siphilisiwe thina. Amahubo 22 verse 1 there. Nkulunkulu wami, ungishiyeleni na? Ukude namazwi okububula kwami nokusindiswa kwami. Nkulunkulu wami, ungishiyeleni na? Ukude namazwi okububula kwami nokusindiswa kwami. Baba egameni likaJesu Kristu uNkulunkulu wethu izwi lakho ungamandla nokuphila lengoqoba uNkulunkulu wethu ukhuluma nathi. Siyabonga uNkulunkulu wethu nje nasemhlabeni. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Umdazulu balapha. Nice to be here. Nice to be here. La kukhulunywa ngoRebecca, intokazi yayazi uNkulunkulu. Intokazi yayithi mayihleli uNkulunkulu, ihleli uNkulunkulu. Iyazi ukuthi malithi izungezile ngemuva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwami, iyazi ukuthi lithinde lolizwe. Hallelujah. Hallelujah. Yahlala njengentombi. Hallelujah. Hallelujah. Mayisihleli njengentombi yangalokhu iqalaza. Ngokuyahlupa umuntu mayethi usindisiwe kodwa yaqalaza. Amphinde uyahlupa umuntu athi usindisiwe noma uyintombi noma uyinsizwa kodwa yaqalaza. Usebaseleni ngiyakholwa yena ubheka abaphandle abuyabheka abazalwane. Adresa lapha ya sofika lapha kuphi kodwa yaqalaza. Hallelujah. Kudingeka intombi ezolelela uThixo zingangabazi. Kudingeka insizwa ezolelela uSimakade zingangabazi. Kube sengathi sibalabani isendlebeni kanti asifakanga lutho kodwa silalela uSimakade ukuthi yabo ihashi malifaka amahhanisi libheka phambili la liyakhona. Kodwa wena usilihashi umuntu kaNkulunkulu, umfanekiso kaSimakade. Awusili ikati liyaphuka kancane liyaphuka. Ngabe nekade lapha ekhaya umfundisi kancane behlala ngokuphuka kancane liyaphuka kancane liyaphuka. Ngase ngathi hayi ingcono letho kupisane ngayo manje.
kanilana liyaphuka ayangihlupa lenkathi la ngihlupa impela azange linginike ukuthula kanilana liyaphuka ngathi mama nobaba ngathi lento angisayifuni la ekhaya ayihambe ngoba iphuwa njalo uzohlala kanjani endlini umama nobaba uhlele into ephukayo hayi ngona ihambe ngoba iyaphuka Jesus. Ngoba kahle kukhona namakholo ababa nomama asindisiwe kodwa angasindisiwe asunduziwe ubona ukuthi badinga deliverance bekhona enkonzweni ngoba uhlupho baze bahlebe hayi ngoba besindisiwe kodwa banomoya womlwane hayi moya kaNkulunkulu baze babona umama nobaba engumuntu oronke kanti kunomoya womlwane kubo hayi umoya kaNkulunkulu haleluya kodwa kumnandi kuba nomoya kaNkulunkulu yekapho izwi lakumahubo elifundile lithi uNkulunkulu wami lithi wenze njani basalwane kanti bengalalele lithi have kubuhlungu kushiwa kusimakade ukhona enkonzweni ngoba uzokhuluma nangelimi kanti sezibuye esogwini bese kuthi umoya ingcwele wehlile kushaya izandla kanti kade wahamba siyahlolwa nalelimi haleluya kumnandi uhlala kusimakade uhlala izinto zingemnandi uhlale noma abazali bekushile ade mawumo ubaba noma ushile kodwa wena simakade uzomamukela haleluya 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 lenkinga yekhanda ubuye kancane kancane uphuma umbongozi yancane kancane uphuma umbongozi lo moya ngiyawuyala ngegama lika Jesu kuloyo ukhona na lo ngikhuluma ngayo ukhona onenkinga yekhanda mase limphethe lelo khanda lelibuye liphuma igazi angazi ngithini umbongozi iwona nalapho ngiyawuyala lo moya egameni lika Jesu haleluya yabona le moya womlwane angufuni akuthandi mhlawumbe ngibeka ngithi angufuni anguthandi ngoba abantu mabese basha
besebasha baze bangene emshadweni bengayitholani deliverance. Ake ngiphinde, angene emshadweni angaphulukisiwe lesi simo. Angithi wahamba wayozijabulisa, sekufanele uyashada manje, akasahleli kamnandi emshadweni ngoba manje unenkinga zangathola deliverance. Hallelujah. La ngikhuluma ngoRebecca. uRebecca uthi ningangilibazisi njengokuba uJehova ephumelelile indlela yami. Ave kumnandi ukuphumeleliswa nguSimakade indlela ezulwini. Hallelujah. Ngoba uphumeleliswe nguSimakade uhamba kahle uyinsizwa nsi, uhambe kahle uyintombi nto. Amithi uJehova uyakubuyisa mawuthola sindiswa noma kuthiwa usulimele, kodwa uSimakade uyakubuyisa. Wabuya kuyela ezweni usubuyisiwe. Ningangilibazisi. Hallelujah. Hallelujah. Yathi kubo ningangilibazisi njengoba uJehova eyiphumelelise indlela yami, ngimukusela ukuba ngiye enkosini yami. Njengoba ujampa amafensi uyakuphi? Bathi abazali bakushiya endlini kanti awusekho endlini, uyakuphi? Awuhlale endlini kaJehova. Lithi amahungu impela okuhle nomusa yangilandela imihla yonke ukuphila kwami, ngiyohlala endlini kaJehova. Uhlale ngiphi ungenzi kahle? Hallelujah. Kumuntu wephila ukuthi wena ondinda kude phandle kwesibaya, buya mntwana, buyela kuThixo. Hallelujah. Abalala zicilongo ukhona lo mhlabelelo lo khuleko. Hallelujah. Hallelujah. Awuvumele uThixo akuyise. Hallelujah. Kukhona yabona umuntu, kukhona la uthola ukuthi uyasijabulisa ngoba usemusha, kodwa ikhathe ejabulisa kube khona lo moya ohlalayo kuyena wesitha ngoba azangavumela uSimakade empilweni yakhe. Aze angene emshadweni, angene nalo angichaze lo ucela ukuchaza. Angene emshadweni enalo moya, aze athole ukuhlumezeka nasemshadweni, hayi ngoba ungene enalo moya engawutholanga i-deliverance, engatholanga ukuphulukiswa leso simo. Hallelujah. Hallelujah. Angene emshadweni abe nenkinga, uhleli inkosi yakhe ngaphakathi endlini, ubaba wakwakhe yena akasabona ubaba wakwakhe, ubona lo adlala ngayo, kodwa esendlini nomunye ubona umunye yena, ngoba umoya wesitha loyo. Hallelujah. Hallelujah. Yingakho baba sebengcabana athi wayengcono ubani, ngoba lo moya usukile kuyena. Hallelujah. Amen. Ningangilibazisi njengoba
uzaka baletha konke imfanelo sakho konke, hayi ngoba wayelimele, wayengalimalanga, wayengenzanga sono, kodwa beza baletha indleko ufuneke bahlangane bahlanganiswe. Haleluya, haleluya. Base bathe abazali bakhe awuhlale nathi kancane ngoba uyasijabulisa usenzela kahle. Yena usiyabona ukuthi imfanelo vele sephelele, yingakho ekhuluma namazwi ukuthi ningamlibazisi njengoba uJehova ephumelelile indlela yami ngukuseni ukuba ngiye enkosini yami, wayisho indoda yakhe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumnandi ukuhlanganiswa nguSimanati. Haleluya. Bheka nanti udluliyeza, nangu Jesu Kristu, nangu umdala wensuku, nangu sonini nanini, na insimbi ezinye, nalihlumeya likaJesu impande kaDavide, umabiza sabeli ingcwethi yomsebenzi, uJehova Nisi, uJehova Jire, omdala wensuku, ithemba lasemandulo eselavela obala. Haleluya. Ngikhuluma mina ngoSimakade, wayiqonda neyami impilo ngithi ilungile ngokwevelo, kanti ngifike phambi kobuso bakhe. Kolungu ukuthi ulungele ngokwevelo, kanti awukalungi kuSimakade, ngokuthi mayebheke ezandleni zakho ulotshiwe. Haleluya. Mayebheke ukuthi igama lakho likhona la, athi ulungile Yesu, kodwa igama lakhe aliboni. Haleluya, haleluya. Kumnandi ukulalela ubaba nomama ebandleni. Ikuphi la ethi sebandleni? Kumnandi ukulalela ubaba nomama. Ungalinde nangephutha, uhlebe ngabagcotshwa. Uyozuthi-ke bakwenzela amanzi amnyama, ukaba amanga la kanti uhlebile. Ubhizi haleluya. Ayibona sizele abazalwane kanti ngaphandle awenzi njalo. Abantu abazwayo bezokuloko kushola ngaphakathi. Ubhizi yakepheleza kodwa usindisiwe. Amen ngekusaba khona ngisho. Ubhizi yaqabanisa. Oyinkinga umuntu ongenawo umoya kaNkulunkulu. Ngoba uthi sengaphakathi enkonzweni omama bavangele babuyise, nabavangeli bavangele babuyise, yena uyakhiphela ngaphandle. Ngoba akanawo umoya kaNkulunkulu. Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Washo lamazwi uJesu wathi Nkulunkulu wami. Lamazwi wathola kumahubo. Kodwa abanye bathi uJesu utholakala ku-New Testament. Mina ngiyamazi uJesu ukuthi naku Old Testament ngolufunda kahle bayakhuluma ngaye. Athi lapha kuZaka athi uyingcwethi yomsebenzi,
lo wayekhona umhlaba ungakasekelwa. Wathi uJesu uSimakade omdala wensuku baba enza zonke izinto nomhlaba yena wayesekhona ukuthi nje wayefanele abonakale wehla kube ethunywe ngubaba, indodana yathunywa ngubaba ukuthi ayehlele emhlabeni. Wathi baba ukuze ngizobonakala ngizokwehla kanjani, wathi Jehova ngizokuhlela. Wehlela kuMariya, wabonakala uMariya ekhulelwe kanti akathintwanga, kodwa amandla kaSimakade ehlele phezu kwakhe. Kwakhulunywa nalo Josepho, kwathiwa Josepha ungacasuki, ungakhathazeki ukuthi amandla ezulu ehlele kuye. Kwamukele lokuqonde ukuthi uSimakade wehlile. Yingakho lapha ekhuluma noMoses ebonakala esihlahleni athi khumbula imbadada zakho ngokubuya endawo omikuyo ingcwele. Athi ngizwile ukhala kwabantwana bami nenhlupheko abakuyo, ngakho ngehlile. Bese wena wenza zonke izinto enkonzweni kanti ubaba akasekho, umoya ingcwele. Uthi ikhipha imali ize la kanti iphuma kwamanye ama-altar. Ibuhlungu mama nobaba anikele umuntu kanti iphuma kwenye i-altar imali. Ulalela omunye uNkulunkulu. Haleluya. Nkulunkulu wami ungishielani na? Haleluya. Abazizulu ngiyasengichaza ngomuntu lo wesifazane totwayo imali bayachaza abazizulu kahle, angibafuni ukukhuluma lokho. Kodwa ukhona lokuthi umuntu ayidingi deliverance. Haleluya. Ukuze azohlala masisengena emshadweni angene angakhathazeki, angabi nazinkinga. Omunye uthi ufike emshadweni uthola akasabatholi nabantwana kanti walibala esemusha. Kodwa kumnandi ukusiqoqa ukuphatha kahle. Ulalela umama nobaba ukuthi bathini bakuyala bathini. Ungadluludeli ngoba ave inkinga umzala lodlulelayo. Umthola kwelinye isonto uthi laphaya, umthola kwamanye amakete uthi laphaya, kodwa ubaba noma yakazi. Ikoko lihamba lithi yilihamba yithi kalakala, kodwa wena usinkalakala umfanekiso kaNkulunkulu. Wayipho uhamba njengenkalakala, kodwa uJehova wanikeza into angaqonda uthi wakalaza nje wazokalaza namakhwela angabizwe. Usibula ushayeli khona ushayeli koma ibona iyohlofoza lapha ya usiyagalaza mina
awuqonde uthi Nkosi yami awungisize ngingabi isilwane kodwa ngibe umntwana wakho, ngibe njengehashe efaka amahani selibheke kuwena straight. Hallelujah. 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 Ngevimbo yakhe thina siphulukisiwe. Hallelujah. Lapha uIsaya iyamchaza. Ichaza iGolgotha moyizo lakhe. Hallelujah. Ichaza uJesu esesibambalweni, ichaza yonke into, esichaza ngomvimbo yakhe ukuthi siphulukisiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba kuyobekwa izandla kwabagula ababili nabanenkinga yemoya emibi, ishimoya, hayi izandla zikaShezi kodwa izandla zikaSimakade esiphezulu. Hallelujah. uShezi uyithuluzi, uyasetshenziswa, uvumela uSimakade, akusiko mina ngizenzi mina kodwa abenziwe uSimakade. Hallelujah. Hallelujah. Awusho ewakokanga ikhathi sokugcina lezi. Hallelujah. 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 Ngoba uyabona izinto zakudala phela kahle kanti ubhizi uhleba ngomgojana nomgojanazi phuma lapho. Kungcono ngoba ngilelela kwashabala. Ungathi bengikhuluma nomama nobaba, ngifikele ngalalela kwashabala nje. Bese ubhizi ufuna ukuphuma wena, uphume nabazalwane. Awuphume wedwa, uphume njengoba inkinga. Banengaba wafuluza la. Abafune bangaphazamisa onkulu. You must strengthen this soul. Uthi Nkosi yami ungisize. uJesu esesibambalweni khona lo wahlaba. uJesu ehlangothini ngoba wayinenkinga yongaboni kahle ebahlweni. Kodwa isikhathi esihlaba uJesu kwaphuma igazi namanzi, wakwazi ukuthuliswa yena. Ethi yena-ke wenza ukuthi uJesu asheshayo waqeda yena wasindiswa, wamvuma uJesu, wathi bengaboni manje sengiyabona. Kwakuyisonke seliluyile laluyiziphi, kodwa kwafika la esekufanele khona limazi uJesu engenakala. Lahamba lafika lamhlaba ohlangothini, kanti limhlaba ohlangothini kanti linenkinga lalo kakhulu, kaze kwalimala ihlo noma amehlakhe. Kanti limhlaba ohlangothini kwatsazela kuye, wakwazi ukuphuliswa yena. Awuvumela uJehova akudrive impilo yakho. Ungavumeli uSiphamandla athi uyakuthanda. Ayasakuthanda. Asambe sekhaya siyakuthanda. Nebabona befundisa uzoqhubeka nje uthi laphaya asambe sekhaya.
la uhamba nawo usiphamadla loyo bese uvula umzansi bese ubuye uzothi lapha ya kanti uvula umzansi ukhona uyashekana uzothola fula wena umzansi wejini uzothola okufunayo kuthi plus nokunye izandla kufika indoda imkhwenyana wakho athi baba wasekhaya ngicela ukuqala kubo ngoba ubekwe izandla baba nomama wadlula umdela nje waya kumzansi bejika bekhona baba nomama nabe bamnikeza amandla ezulu wena uya kumzansi bejika nalabo mama banomakhopeni benamaroloni benomthoko lodabula u-amen uyaphela basebenzi akuhlale kuye uthi uvumela ukuzwa nabanini noma ngalazi usuku kodwa yena usibaladu yalazi angihlale njengentombi ngihlale njengensizwa noma bangathi ngiyagula ngekhanda ngisetha ngehono kodwa umama nobaba bayazi ngoba bamfundise kahle izeluleko nishaye kamnandi nje bafowethu insimbi ningathi mase ngihlala kancane bese ngibheka abanye emaceleni kanti ngishaya nazi ukuthi niyakumzansi bejini thula konke basekusho no amen ujika kusaba khona mfundisi baba noma ngiyajabula ukuthi uthola abazalwane abakholwayo abashaya insimbi ave beyinkinga abanye bashaya insimbi bengakholwa omunye eshaya insimbi ngafike kwenye imvuselelo omunye eshaya insimbi mangithi ngiyambhele emahlweni ivo uyihlela Yes.
bese uyahlupha umuntu mayisethi ubiziwe ajika yovula iministry yakho Kiss Ministry. Zakhe lezinye zabantu ngokuhlala yedwa umuntu ubiziwe kodwa impahla zabantu abahlukene lezi Kiss Ministry Othi Nkosi ngilungise ngisindisiwe kodwa ngempela ngisabuso baba gijima mntana baba useka phambili ngiyawezwa lamandla Yesu ngiyawezwa lamandla kaSipala ungaphela banye kodwa sihlole Yeah.